ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho bejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasunquthuli umfana ohamba nesithunywa. Ithemba lifana nenkanyezi yokuqala ngaphambi kokuthi kuvele ubumnyama, eyokugcina ngaphambi kokuthi kuvele ukukhanya. Inzalo yelanga liphuma lizokhanyisa umhlaba, abanye bengesana kulibonela izolo odlule nezimpilo zabo. Kukhona abakhalayo bathi ilanga libashonela emini, impilo ayinaqiniso. Kungani bona behluleka ukufezekisa amaphupho wabo? Inhliziyo engenakuthula ayiphili ngoba ngaphakathi ifile. Uthi omunye ukuyinikezela kudinga ithemba nako ngoba uma kumnyama namhlanje kusho ukuthi kusasa ngeke kusakhanya. Dedela isineke sakho sibe umhlatshelo wempumelelo yakho ngoba ekugcineni ukusebenza kwakho ngokuyikhandla kuyisula inyembe zakho nawe uphila impilo yokumntakabani. Ithemba hlalule embathe njalo njengengubo ebusika. Ngenibingelela babukela emakhaya, igama lami uSimniko Imbongi. Ngiyanamukela khona la kumcebo mfana kagogo YouTube channel. Uyazi asile kuzodlala mkhulu, ngicela ubabingelele. Mina ngumcebo umfana kagogo, ungcobo omkhulu uMashiya amahle ufuze fulela unews iqadi. Thina ke safaka umuntu enqini savuka sakhifilanga. Thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla sabuya ngeenkomo. Sengisho mina ko nompunyupunywana ophunywa bemphethe umafavuke njengedangabala. Izintombi zimbuka zihamba namasokazi kuthiwa yahosha imali. Mfowethu. Yazi mkhulu, nginokubona esikhathini esiningi abantu abaningi okwamanje already baneyingane ngapha nangapha yabo. Abanye uthola ukuthi labantu omunye unengane nomunye unengane mase beyahlangana mhlawumbe bathi bayashada. Emva kwaloko mase behlangene bona bangakwazi ukuthola ezabo ingane ezithi bona yabo. Omunye uzele ngala whether indoda noma umama kodwa yini mhlawumbe emkhulu engenza ukuthi kuhambe exhumana nesintu noma idlozi kuhambe kube ukuthi abantwana batholakala emshadweni like engavala inzalo yasemshadweni. Yabo kwesinye isikhathi mfowethu lento singayibuka kabili. Phinde futhi sibhaxabule kabili futhi yabo. So ikanjena ke lento uthola ukuthi ngesinye isikhathi mebehlangene abantu kunezinto abangazenzanga ngohlelo yabo. Manje isijeziso ukuthi ke kuze kube nenqubela phambili emshadweni idlozi livele libambe lingafuni ukuthi kube khona into ezobajabulisa ngoba kwaba khona mhlawumbe into eyashota. Let's just say mhlawumbe uthola ukuthi kunesalukazi esakhulisa leyo ngane mhlawumbe asiseke emhlabeni or esakhulisa uma walengane leshadayo. So uthola ukuthi manje ke noma kuthiwa bekwenziwa izibizo kwenziwa zonke lezo zinto lezo sangabizwa leso salukazi sanga recognize. So uthola ukuthi manje sekuyidlozi manje elingathi mhlawumbe selibasitha ngobumnyama licasukile yabo, lidinga nje ukuthi lihlanjululwe kube khona ushwele bese emva lokho kwenziwa kahle ke imicimbi yakhona le kumele yenziwe yokuhlambulula idlozi. Kwesinye isikhathi ke mfowethu kuyenzeka uthola ukuthi ke umuntu wasuka la isuka khona ecushiwe yabo. Uthola ukuthi mhlawumbe ube nomuntu ade serious naye mhlawumbe yena uma wengane for example uma wengane ngenxa yokuthi ube ngafuni lutho ngalowo muntu amcuphe athi mase sephuma aphume mhlawumbe esana leso sicupho. Isicupho ke mfowethu ke esikhathini esiningi sidala inkinga zokuthi even noma uthusana ukuthi livuke lingavuki uthi mhlawumbe isinya sakho singcolile ngenxa yani yalezi inkambi lezi ezahlanganiswa ukuze kuzocushwa wena ukuthi kuvalwe ngoba ezinye izicupho ziyayivala inzalo ziyavala ukuthi uqhanyelwe, ezinye ziyavala futhi nakhona ukuthi nje umuntu umbuke ngehlo lokumhalela yabo inkanuko ingabusaba uthi indoda ngathi ubuka nje usisi wakho. Hayi mfethu yabo mina ngiyazi ukuthi yabo leyo nto le. So inkambi lezi ezakhiwayo ukuthi ucabange ubuke uzwe ngaleyo ndlela leyo. And then ke okunye ke mfethu ke sokungaba ukuthi ke abanye uthola ukuthi mhlawumbe sebeshada iminyaka esihambile yabo. Uthola ukuthi omunye mhlawumbe uma 40 zakhe amaqanda mhlawumbe awasekho active ngale ndlela leya. Uthola ukuthi umunye okuma 40 zakhe mhlawumbe isperm yabo asanawo amandla nje esakhula eqaleni. So ezinye izinto ukhumbula ukuthi as much as isikhula ila sithola khona ama complications ahlukahlukene ngoba ubukisisa kahle abantu besilisa mfowethu mhlawumbe una 18 ubukwazi ukungena ku 3 round 4 round amandla bobala amandla usanawo. Ngithi mina sibuye ngalelo lihlo lelo uthola ukuthi ke manje usunabo 28 unabo 30 32 yabo ziyaphezulu.
usushaya u1 yabo u2 unakhona moya kuona samela kulinde noma u5 hours uluku uzenza umuntu oromantic umfunza ama strawberry uluku umbamba la kanti usakhokha manje yeah uze usuyabona lapho so uyima after 5 hours unakhona lisaqinile la nje yini lapho iminyaka isuke sihambile mfowethu yabo kodwa ke ingakho ngithi mina abantu ngaba advisor ngento eyodwa ukuthi at least uma ushada umuntu osexually attracted kuyena. Okay. Ngakubheka ubuhle. Khona umuntu ongathi muhle kodwa ongekho sexually attracted kuyena. Inkinga leyo ke mnganami iyothi misithi senithi na 50 niyoke uhlale noma u6 months ningalungana ucansi. Ngenxa yokuthi uthatha umuntu ongekho sexually attracted kuyena. Yeah, ngoba ayikho into ebaluleke njenge relationship enocansi olumnandi. Ngoba kushuthi kahle vele ucansi lukhiye we relationship. Lukhiye. Ingakho abantu besilisa uthola ukuthi umuntu wesilisa ufuna uqala alale kuqala. Abantu besifazana bafuna uqala ukuya ama dates. Umuntu wesilisa phela akayikhiphela imali into angayazi. Yabo sikhuluma nje ifacts mfethu. Ngoba phela thina sabantu besilisa ngesikanje uthola ukuthi mfethu nawe uyambona nangu usisimuhle kodwa manje uyabona ukuthi yazi unawo lo 3000 ofuna ukuspenda kuyena. Kodwa ngenxa yokuthi manje eyawazi eGolgotha ukuthi kunjani. Afuni yowele yathi uyongena eGolgotha uvela ujulu kube manje ube mnandi ukitazeka izinga. Uyazi ke lapho ukuthi ke eGolgotha imnandi ukhipha no 3000 wakho okugcina ufake la iyona iGolgotha ke kwazi ukubulalisa abantu ke le uthothi uyambona umuntu ukunikeza into emnandi useyakuchithela evela usanganelwe ikhadi lento izwa lapho ufuna ukuyizwa wedwa so uba ukuthola umuntu osexually attracted kuyena ave kubalekile bese uyayikhiyela umuntu wakho ke umshaya ngeinkambi kube usithi indaba yeni yaqona la 10 ke mkhulu kuba nezimbiza mhlawumbe zakhona ngoba phela iningi into ezikhulunywayo la ngaphandle lesingazazi nokuthi iqiniso noma yini kunento enokuduma nokuyibona kwabo Facebook kuthiwe ingane yembiza iyahlupha kuyikona bese kuyiqiniso ngoba kusuke kungayona ingane ehleliwe yabo kusuke kuyingane ekhandiwe yabo lonto le inkambi ukhumbula ukuthi inkambi before zize zidayiswe into eyenza ukuthi inkambi zingabi right ingoba before zize zidayiswe ziqale zisuke ehleli nezinye inkambi so inkambi ziyakwazi ukuhogela ezinye inkambi yayizo engisho ngoba unokumixa ikhambi elihle la uthola ukuthi manje mhlawumbe lapha amaqamama nje kancane kunekhambi lodwa elokwenza okubi uthola ukuthi umuntu manje ke uthi mesebenzisa lezi inkambi zakho kujika izinto zingathi ziyamphazamisa uthola mhlawumbe lithintwe ikhambi ade lizoyenza isichitho nanganaka kodwa nini yabo so kuyenzeka ingakho kufuneka uma ukuthi uyawazi umuthi ubuke la uyothenga khona ukuthi inkambi ihleli kanjani yabo lonto le ubuke ukuthi inkambi ihleli kanjani lezi ezisebenza ngobuhle lezi zibuye zivakashela ububi kodwa zithe ukuqhela kancane kunalezi ngoba meke zathintana mfowethu niyogaya kanti usugaya nomuthi ohlangene nesichitho yabo so ingakho uthola ukuthi ezinye zezinye izingane uthola ukuthi umama waphuza imbiza nobaba waphuza imbiza uthola ukuthi mhlawumbe kunekhambi elincane langena elenza nje yabo nangaphandle futhi kwaloko ke nje ingane engaplanwanga eyakhiwe mfowethu isibusiso uhalf wayo yayizo leyo ihalf wayo uyisibusiso uhalf wayo idlozi liyaxwaya ngoba isikhathi sakho bungakabi isikhathi sabo sokuthi yabo kodwa basase bemongamela ngenxa ukuthi phela usefikile emhlabeni yabo lonto le so iba kanjalo ke esikhathini esiningi uthola ukuthi manje ihamba ibhimbisa ingane mhlawumbe iba slow sometimes ingane ihluphe sometimes ingane ingabambi kahle ekhanda sometimes ingane ibe special kid yabo kuya ngokuhluka but ekugcineni mfowethu kuhle ukuthi menizodlula kulowo mcimbi loyo ukuthi nakho ingane niphahlele leyo ngane ningavele nisebenzise imbiza niphuze nenze njani nicelele emsamo nicelele kogogo nicelele nize nibike futhi nalembiza nisebenzisa ukuthi siphuze imbiza manje ngoba sifuna ukwakha umntwana sifuna ukuthi nomntwana nimsekele nomntwana nisiphe yena so ngenani kulembiza lena ingakho mfowethu kuthiwa wonke umuthi kuthiwa wonke umuthi uyakhulunyiswa
kusuke kungadlala ngokusho njalo. Okay. Even noma uthi uzochatha ngawo uyakwazi ukuthi ukhulumise uma ukuthi ufuna ube namandla. Zonke izinkambi oyisebenzisa uzinika amandla ngoba ulimi lakho luNkulunkulu. Ngoba uwena okwazi ukudala impilo yakho. Uyidala ngemicabango kune voice oyenzayo la ekhanda. Ucabange izinto ezingathi azikho right ezizoyenzeka vele usuku lakho lenzeke kanjalo. Uthola ukuthi uzocabanga usho ukuthi yazi ngathi ngaphumelela entweni kanje kade ngangifisa ngiyabona sokusele kancane ube nama hopes ube nefaith uthi uyafika lapha ibe impumelelo. Kahle kube sehluleke ukuqala la. Ukuba isihluleki ukuqala ekhaya. Ukuthi izinkambi zikusebenzele kuqala kuwena hayi kwinyanga yakho. Inyanga iyakunika into ithi vele iyasebenza kodwa ukuthi leyo nto leyo uyinikeza amandla. Isibusiso siqhamuka emazweni akho nenkolelo yakho kuyona. Ingakho mfowethu kunabantu abathi mebekholelwa kuNkulunkulu bengamazi bawabona ama results. Because uNkulunkulu bathini ngesingisi the law of attraction. Yeah, law of attraction. uNkulunkulu uyileyo nto. Because uNkulunkulu uyi-universe. Yeah. Uyinto esihlala phakathi kuyona. Thina sihleli ngaphakathi enhlizweni kaNkulunkulu musubukisisa kahle. Naye angakwazi ukuyibona ulalela inkinga zethu through i-heartbeat yomhlaba. Frequency. Yeah. Izinto engishoyo. Bese ke abe nesifiso sokungenelela ukuthi bonke abakhulume kahle ababusisi, bonke ke abaziyeyayo ababusisi, bonke abangathembeli kuyena ababusisi. Yena ilizwe elilodwa likhiphayo ukuthi wonke umuntu onomcabango nezinkulumo nazo zonke izinto ayifisayo ngomqondo wakhe nangenhliziyo akuphumelele. Akabusana ukuthi wena ubufisana. Ingakho even nomthakathi aphumelele. Ngoba usuke efise ukuthi akufa umuntu esebenzise izinkambi. Bese uNkulunkulu athi konke okusemhlabeni akubusiseke. Bese lokho ngena kanje. Ukhumbule ukuthi even noSathane ungaphansi kwaNkulunkulu. Yeah. Ngoba uNkulunkulu ukhanda uSathane ukuthi ahamba ayojezisa abantu ukuze abantu bezoba nefaith kuyena uNkulunkulu. Usebenza through uSathane. Yes, usebenza through uSathane ukuze uzoqhuzuka bese emva lokho uthi kodwa uNkulunkulu wami usungaze ungishiye kanje ufuna ukuthi ubuyise ithemba kuyena ngani ngokuthi asebenzise uSathane ukuthi athi ukujezisa kancane akutshengisa ukuthi umhlaba uyakwazi ukuqhuzulana ukuze uzokwazi ukubuyela kuyena ukholelwe kuyena. Iyazwakala mkhulu. Ngafuna ukuthi mkhulu sibafonele nje ngokukhulu kusheshsha. Kunale ndaba oyithintile yethemba. Ukuthi inkambi zasetshenziswa nani. Ngiyacabanga ukuthi njengomlaphi wendabuko uma kufika umuntu la uningi labantu ufika into mhlawumbe ayiqayekele ngalendlela bese yakubuza bese manje ke mkhulu mhlawumbe lesikhafulo sothatha isikhathi esingakanani ukuthi sisebenze o lento izosebenza after isikhathi esingakanani. Yipi mhlawumbe impendulo oyibona ingcono ukuphendula umuntu onalo umbuzo lo? Ngiyamtshela ukuthi usuyayona ke manje indaba. Okay. Ngoba phela kumele ngabe uyayibuza leyo nto. Ngithi uze ngoba ubonile ukuthi abantu bayaphila. Manje wasuqala ukungabaza, usungabaza manje awakha amandla. Ngoba phela manje usuzoya wena ngokuthi uyoyenza lento uzothi mhlawumbe lento ngeke isebenze ngeke izosebenza. Already wena usuzitshelile ukuthi awuthi ngikhoxisa amandla ami ungakholelwa. So if uzosebenzisa umuthi owazi ukuthi wonke umuthi uzokusebenzela. Ungazi ngalomqondo. Yeah, awukho umuthi ongasebenzi. Imithi iyasebenza imigaywe kahle futhi uthola umuntu onesipho ngempela bese emva lokho akutshela ukuthi kholela ingakho izinyanga zithi kholelwa kwinto osukuyithathile. Mina that's why abantu mhlawumbe 75% wabantu abangilandelayo nabathengile kumina izinto zabo ziyaphumelela ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi into mengisuke ngiyidayisa kwabantu ngidayisa ithemba. That's why ngenze njani ngitshengisa abantu ama testimony ngitshengisa abantu mihla namalanga ukuthi abanye abantu basizakale kanjani ngoba uma usuthatha elami ikhambi ufuna ukuthathe ngalento ade uyibona. Yeah. That's why most of izinyanga zingabi nayo impumelelo ngenxa yokuthini abakwazi ukutshengisa ukuthi basiza abantu kangakanani. Bazisho bona. Bazisho mkhulu asizwekela baba la ekhaya ke sibuyisele omunye ithemba lapha ekhaya. Okay. Testimonies. Alright, hayi mfethu. Sinavalo. Sinavalo thina mfethu senze njani? Noma ikuphi? Ukugcina.
Okay. futhi Hayi noma ikuphi phakathi bafo. inside yeah. Noma umuphi. Engathi lensizwa sasayifonela. Kuthi nakana profile Zingathi ngayifonela. Okay. Asiphinde sibheke omunye. hluphi ngabuye ungene futhi. Ungene futhi. Noma ikuphi lapha phakathi inside. Phakathi inside. Okay, asibone yena lo. Simuza ukuthini. Ene profile picture enhla nje akanayo idatha. Okay, athi simfonele direct mfethu yabo. Siza ukuthi uthini yabo le nto. Kumele simtholeke ngala. Yangena la. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe usemsebenzini. Asibheke umunye. Ngiyaunderstand isizathu mhlawumbe sokuyivala ukuthi mhlawumbe usemsebenzini akafuna ukuphazamiseka i-right na kanjalo. Ikhathi zakhona. Yeah. Sebezoshayisa kodwa abantu. Mina somthola athi ngiseteksini. Hey mkhulu, akukhulumeki lana. Uthi wabamba umuntu wamfaka idliso la ngaphansi. Ngeke ayisho la eteksini. Awazi ukukhuluma kahle. Azisa mfonela yeah. Senze zami futhi lapha. Singene la. Inside. Yeah. Sibolo. Yeah, ringa. Okay, ringing. Sale siyibamba. Thokoza. Alright salukazi. Ngiyaphila mkhulu. Ngiyabona la gogo kwasinikeza testimony. Manje sishutha lento yethu yaka YouTube. Besifuna ukwazi gogo ukuthi wasebenzisa lephi ikhambi kuhambela kanjani manje. Mkhulu ngaqala ngathenga angazi noma umuthi lo khipha amathunzi amnyama mkhulu. Yeah. Ngathenga wona ngenza njengoba wawusilayelile. Ngase wasewenza special emkhulu esasine sibhakabhaka sinemablesa nopinki. Yeah. Pinki mkhulu. Ngabe ngathola nje umunye ubhuti. Gogo. Taxi gogo. Yabona usuzoba umashelayo. Wena gogo. Wena uzobuzutshela abantu ukuthi hey imali ecash up. Isikhwele. Hayibo. Unesikhwele. Mkhulu ngafangisabe nanokuletha i-under wakhe la isodutshulwa manje. Mina ngisola nje wena gogo ukuthi wena ngathi lo muntu lo mfaka isibambelelo. Azange mkhulu ngasha nje ngomuthi ngakhipha amathuzi mkhulu ngase ngigquma futhi ngase ngithi isibhaba ngathi upinki hayi mkhulu ngisho nasemsebenzini ometron mkhulu hayi awucabangeke gogo mesemba lokho uphinde umuthi va ngesibambelelo. Yazi phela lo muntu uyovela kuneze text eyodwa athi mina mama ngiyabona ukuthi lama text menginawo ngingedwa asikho equal. Ngizosilanda wemkhulu ngoba ngizothiwa ngifuna sihambe siye Limpopo ngiyokwazisa ekhaya. Ngizosilanda wemkhulu hayi into zakho mkhulu zenza mawololo. Gogo siyakubongela salukazi ngathi ngahlezi ukuhamba kahle yezwa gogo. Ngiyabonga kakhulu mkhulu hayi into zakho kusama wawuqashephi ngempela sidliwa kangaka. Yonke into inesikhathi sayo gogo yonke into inesikhathi sayo sokuyisikhathi sami ke manje. Amkhulu ngo 50 years umuntu useyofaka ilingi. Ngempela gogo ucabange phela u50 years usuhambile ngempela iminyaka manje songathi uyi2000 kuyena. Hayi mkhulu into zakho abantu bajika nawe ngempela ngifuna ukuqamba manje. Gogo ngiyakubongela salukazi ngiyakubongela kodwa phela nami ibonakala ngami lento wena salukazi uyangibona nami ukuthi ke nami ngibambele zami ezinhle intombi. We gogo asivale kanjalo. Thokoza gogo thokoza. Asingasathatha isikhathi ke mfowethu sihlale komunye lo besiphathele indaba ezimnandi hey uthana nama own hayi akanavala December mengane mezala ingane yomfana iyoba indlalifa nje ukungena futhi mkhulu phakathi inside. Alright usibonele ukuthi usiphatheleni awunawa ringa
Sithemba zoyibamba. Thokoza khehla lami. Lana mfowethu sishutha lento yethu ka YouTube. Manje siyabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony mntaka baba. Manje njengoba sishutha kanje besicela nje ukuthi usichazele ukuthi wathengani, kuhambela kanjani manje and futhi nakhona ke yini oyifisayo futhi. Mfowethu. Shithi indawo. Indawo. Othi simfonele direct. Yeah, simfonele direct. Simfonele direct ngoba ngathi beze nendaba emnandi yazi. Ngamjani mhlawumbe ubehleli nowakwakhe. Ngiyabona. Because phela ngeke ukuthi mhlawumbe samphazamisa. You have reached the voicemail line. Simphazamisile ngathi akekho endaweni e-right. Ngiyamsola ukuthi ulo ngathi ubeyibambela umama wasekhaya. Manje yasakhona nokuchaza ukuthi hey manje mkhulu wenzani manje? Inside. Usenza nje. Ngena futhi. Sigele la phakathi inside. Usibonele liqhawe leli ukuthi liphetheni. Okay, it's calling. Asingivele simfonele straight. Sibone ukuthi singamthola in straight. Okay. Thokoza. Hello. Thokoza kokho right. Ngiyaphila salukazi. Isikhathi esiright sokuthi singakhuluma nawe. No, ngizizwe. Alright kokho kulungile. Ngizwa ngevoice ephansi ukuthi engathi simfonele ngesikhathi esirong yabo. Phela manje sicuphe nezikhala mfethu. Labantu sivese bahlanganise nabantu babo singabe sesiba abantu esibaqhathayo futhi nabo futhi ayibona le nto le. So njengoba ethi ubusy bazombuza ukuthi ubani manje lo othi ubusy kuyena ngoba phela ukho busy. Let's samsama phakathi inside. Okay, isibo. Siyafonela kodwa ngathi azange simthole. Osimbone mfethu. Azange simthole. It's calling. Okay. Asimfonele direct yabo. Siza ukuthi usiphatheleni. Ngoba kusekushoda nje ukugcina. Ukugcina nje uzokwazi ukuthi asitshele iqiniso ukuthi kwenzakalani ngeyakhe impilo. Hawu. Yabo kuhle ungaplan ngoba abantu uyababona ukuthi ba genuine yabo bakhuluma nje ngokungazi ukuthi kumele benze njani abanje off guard. Thokoza kokho. Alright salukazi. Ya ngiright gogo lana sishutha lento yethu ka YouTube na gogo yezo manje njengoba sishutha lento ka YouTube siyabona ukuthi wasinezi testimony sifuna ukwazi na gogo ukuthi kuhambela kanjani and then futhi wathenga liphi ikhambi elekwenza ukuthi usineze le testimony. Yeah so wathenga yeah. Okay gogo yo mina ngathenga idliso kangaphansi gogo. Awuzwe. Hayi gogo lihamba phambili. Ihamba phambili ngisho nje indoda ingifuna lesi ngathi ayifuna ukuzwa lutho ngami nje. Ikhalisa kwembuzi. Yeah, ngathenga nesibunge gogo ngomuntu oyiphantayo odayisa inkukhu. Yeah. Amasonto ekungihambela kahle konke. Sho nje konke gogo ukuhambela kahle. Yes. Ngiyakubongela salukazi yazi lento ingenza ngilale kamnandi ngisho nasebusuku. Ukwazi ukuthi nginamakhambi akwazi ukusiza abantu impilo zabo iguquke zibe right. Salukazi uma ubona ukuthi ngathi kuyehla uphinde ubuye
ngile ngi-eda wena gogo nje amandla kulezi washo nazo zonke izinto ngile ngi-eda wena salukazi yabo Yebo. yeah kodwa nje Hayi. ngifisela Kanti nawo okuhle upink water, nawo upink water, nawo angidrinki kahle kakhulu. upink water uney'manga Hayi, nawo nje. yeah Uyabona nje manje ngawusebenzisa ngageza ngawo. Yeah. Mengiqhamuka nje bisho kodawuni ngivele ukuthi nje akumuhle. shawa amakhwela Ngifika nje ngishalela mina lali likhulu emakhaya lali. Kodwa nje mengiqhamuka uzozwa kuthiwa ufanele ukuya egolo rethi ngitha umuntu uyifanela nami nje uhlala emakhaya. Athi kodwa ubonakala akumuhle. hayi gogo hayi lento ngigeza ubebebe gogo hayi ngijabulile ngokuzwa lawo mazwi nasalukazi Mina nkulu ukwazi kwami ngabona i-TikTok bengingakwazi nokukwazi kodwa nje ngaba nesibili ukuthi ngiyidele ngikhiphe imali yami ngomuntu ongahazi ngitransfer imali yami i-ode. hayi iba njalo gogo yabona idlozi lakho mase lifuna ukuthi kube right empilweni yakho liyakuthumelela endaweni ungacabangi nawe ukuthi ungangena kuzona uthi uyafika uvela uthola usizo kanti idlozi lakho mina ngiye ngithi mina yonke into esiyenzayo la emhlabeni siphila ngey'dalwa Ayinkulu amakhambi akho ayasebenza ney'dalwa ziyasebenza kakhulu. Ngakutshela mkhulu into avela ngehlela ngathi ingekho mkhulu kodwa ngasinda kwasho ukuthi imoto mayifike irobotini irobot liyavala ngasinda kanjalo ngangigeze ngopink wakhe ngangima kwakuwona bakukidnapha yebo ngalosta everything amafoni laptop yonke into ngashika nje nginalutho kodwa nje ukusebenzisa amakhambi wakho ngicabanga ukuthi nawo wangisiza bakudedela waphunyuka gogo ngaphunyuka futhi. Alright. Hayi okusondelela kumina gogo sibone ukuthi singayibuyisa kanjani lezi zinto. Kodwa ke into yangelinye ilanga lesi ngaphinde sixoxe na gogo ngoba ne-airtime isiyaphela. Alright, angibonge kakhulu mkhulu angathathi ithanda ayasebenza amakhambi akho mkhulu. Hayi sakubongela salukazi sakubongela kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Thokoza. Hayi mfethu izwele noma sesizwe indaba ezibuhlungu ekugcineni ukuthi wakidnashwa angifuni lutho ngabantu bami mfethu kuzomela ukuthi eze usisi la sibone ukuthi simhlanganiselane bathi ukujeza labafana laba benzele izinto zingakhona ukuthi zibuye yeah sibuyise baba sibuyise akuhlala yeah mfethu ukuyigoqa nje mkhulu ngiyengithanda nje njalo ukuthi masigoqa sikhumbuza abantu ukuthi usebenza kuphi utholakala kanjani. Okay, so mina la ngikhona bakwethu ngise Paramoli eSoweto opposite ama Towers. Friday, Saturday and Sunday ila ngifaka khona abantu ePavini. Ayithi niyazi bakwethu mina ngihloli ngigedla so ngifike ngilalela inkinga zakho ngikuhlanganise limits according to lezi inkinga osuku ubhekene nazo. Bese emva lapho ke bokhona amakhehla Sunday ngisabantu emanzini bese emva lapho kube nezipesheli lezi zipesheli ke mawukuthi mhlawumbe usithengile siyakwazi ukudilivela sona qathatha esicapheni mawukuthi uhlala la eJohannesburg mawukuthi uhlala la eJohannesburg siyakukhoriyela mawukuthi futhi nakhona uyanqena nje umuntu oyinqenelayo nje mhlawumbe ukuthi ulinde uza nje straight la ekhaya sifike sikunikeze into yakho uyabona uzihlele endaweni emnandi kanjani ufike nje uzohlala khona la shuthela khona bese emva lapho ke uyalinda useve abasebenzi bami bekunikeza izinkambi zakho so hospitality high la ekhaya mfowethu injalo nje mkhulu ayishintshi ngiyathemba niyalike na subscribe asihlangane ngokuzayo thokoza